Bafethu imali esisayiniswe ngayo Mbekezeli Mbokazi ingaphezulu ngisho komuntu owine iNedbank Cup. Ingaphezulu ngisho komuntu owine league uqobo. Bathika ngikho lapho bafethu. If kuthi umuntu wesilisa uyazazi ukuthi umdlandla wakho awumuhle kahle ekamereni induku yakhe yakushalazela noma ayiqini kahle. Nazi imbiza bafethu kaBabudube ezobe itholakala ngomhla ka15 uzobe etholakala eMaritzburg kusukela ngo10 kuya ku3 bese kuthi ngomhla ka16 kuwona uDisemba uzobe etholakala eRichards Bay kusukela ngawu10 kuya ku3 ntambama bese kuthi ngomhla ka20 kuwona njalo uDisemba uzobe etholakala eGoli eMTN Reg kusukela ngo10 kuya ku3 kanti ke if kuuthi awukho kulezi indawo ungakwazi ukuthi umfonele usho ukuthi imuphi uPep angakwazi ukuthi akufakele kuona. So inamba yakhe ke ilula kakhulu ithi 065 629 5372. So ngangiphindi inamba 065 629 5372. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Nampu ubufakazi abantu beyikhulumela bona. Kodwa bafethu imbiza lezi imbiza zakho ziyangikhatha nomama. Mama khona into engayenza kuyena yabo yehlisa umdlandla wocansi. Yabo akalithandi yena. Yabona nje mangimnike uthi uwanele. Kwesinye isikhathi kuyideliza u1. Manje imbiza zakho iziyalwa manje. Ayiziyalwe vele zingikhathe naye. Nami ngangithi ngiyasiza lapha na nehlisa amandla iyavele ehla kakhulu yena akasona isiphiyaphiya. Akasona isiphiyaphiya futhi ngize ngibone ukuthi akasafuni ngempela ke. Manje lezi zifuna labantu abangadeli lezi zakho. Sawubona wemfokaDuku uyaphila mfowethu? Hayi siyaphila. Hayi insizwa yakithi hayi isandla sakho ngiyazivuma mina lesi sikhanda lezimbiza lezi. Mina bese ngilahle ithemba mkabe yami. Khona la ngake ngakusabela khona uWestnote ngathi mina iyakwenzakala lutho. Hayi sivukile kuyasebenza ke manje. Ya. Washo wathi hayi uzongilapha. Manje weduke ikhombo iphelele. Lezi imbiza zakho weDube zivusa into ethule into esifile zivusa. Hayi ngiyazivuma mfowethu yabona mina ngiyayizwa imizamo ibuyile manje. Ayifile weDube ayifile mfowethu. Hayi wenkunzi wemfokaDube uyinkunzi. Kunomfana wami la ufike wangikhalela usekhulile nje wathi imalume kuyabheda. Yazi mangithi nginomuntu wesifazana kwenzeka lutho ngimanje ngithi ingafuni ukuvuka into yami ngathi hayi lalela mfana wami. Sofika usubekele kumele babikele. Khona into engizokunika yona. Hayi ngamniki umfana hayi uyakhala. Ngizokuzisa ama message yakhe. Uthe bese efuna ukuyikhalisa wayikhona namhlanje. Ngithi wenze kahle angayikhalisa ngoba phela lento nje bisa clean. Mawuya kumuntu lo dodo ubuzophumela kuyena. Amalume kusho mina ngisho wena inkunzi emalondalonda eyahlula sezinkankile hayi ke malume ngiyavuma mina awindoda.